So cela udoctor wethu ubaba uSibisi azongisiza ngalento isikhalo sami engisivezile na. Ngicela asondele uzokhulumela imen's health. Ezempilo endodeni. Ezempilo endodeni. Amen madoda. Amen. Madoda. Ngithanda ukubingelela baba bemizi insizwa abaholi ngendla amabishopi. Siyathoba amabishopi siyathoba. Kodwa bathi singamadoda namhlanje. Akekho umholi. Amen. Amen. No bangaze bangixoshe bazana nesontweni anginali isonto ukuthini anginali isonto ngine break yazi akufike exosheka bazalane amazayoni are very sensitive bazoza lelo gamba bathi uMahlaso seyenza into yakhe lapha eGoli. Amen. Ngibingelele nami usokhaya wami ongiphethe la iSoweto ubaba uZwane ngiyathoba Nkosi yami. Bazalwane ngiyaxolisa nami ukufika late kodwa bengichazile kubaba uNkosi uBishop ukuthi no kukhona la ngizoqala khona. Athola ukuthi la ngisebenza khona ke namhlanje iG20 ivalile. Waphumeka kanzima bengisesentini sesiphuma lapha kuvaliwe Christic Drive kuvaliwe kulomgwaqo. Umuntu ubuya ngase Alex kuzange sihambe kabuhlungu kakhulu bazalwane kodwa ke ngoba sesifikile siyabonga. Bathi men's health bazalwane. Nje isikeshe simnandi bazalwane lesi esenzakalayo sifana nokushumayeza abazalwane ngensindiso. Amen. Ngoba bazalwane basibanikeza into ye men's health bayayizwa masiqeda ukukhuluma la babumbatha ngoba ngiqala ukufika la. I think it's my third time coming. Ngiyakhuluma kuasikhulume ngakhuluma ucouples semina njengoba ngikhuluma ekunhloko namhlanje. Bayashisakela abazalwane when we start these talks. Masihamba they go back to their habits. Amen. Okay, what is health bazalwane? What is to be healthy? A simple question, why do you say you are healthy? Are you healthy because you don't have a disease? Are you healthy because you're not crippled? Are you healthy because your lifestyle uhamba ejimini ufana ubaba wami lapha siyakwazi ukuthi no yabona uyinsizwa nje ehlezi right ejimayo right? Is that healthy? But you can have that and your mind is not good. You can have that. We have very good sportsmen who are good physically, financially, but they are bad spiritually. It means you're not healthy also. Because health, according to the World Health Organization, health is a state of complete physical, mental, social, and spiritual well-being, not a mere absence of disease or infirmity. Angazi magazokala bazalwane. Ningikhuze bazalwane masengikhuluma isingisi kakhulu. Kusho ukuthi a person ababishopi bazovumelana nami baba uNkosi. Kukhona lento esibiza dichotomy ne trichotomy. Naseniyathula manje. Unodokotela unodoctor ngithi beBhayibheli la. You can't be a doctor weBhayibheli ungayazi dichotomy ne trichotomy. Ukuthi umuntu uhlukane kabili, either is spiritual and physical or spiritual physical and a soul. That's a theological concept bazalwane. Maungayazi land school fees. Land school fees. So umuntu ukathathu bazalwane noma ukabili depending ukuthi ubeliever kuphi. Ngiyabonga babucoka ngizwile ukuthi uya ku G20 ba. Sofikile sabo. We have a physical body
We have an emotional body, we have a spiritual body, we have a social body, we have an intellectual body. All these parts of your life, they need to be healthy, to be balanced. Amen, bazalwane. Amen. You can't over spiritualize your life and suffocate your social life. You're not going to be a healthy person. Angithi insizwa lapha niye lapha nimbombe no. Angisho lokho. But futhi angisho ukuthi sontani kakhulu, jimani kakhulu, but ungabi nento ye social life. We are designed to need a social life. Uma unganayo social life, abazali abafundisa ingane tertiary bayayazi lento. Uthatha ingane ngoba ize esontweni mfeka every Sunday. Isontisa i-worship team yenza yonke into. Ithi mayisiqeda ukwenza leyo nto leyo. Uyithatha ise tertiary ngithi la inawe bamfeka. Uyigadile la. Yenza everything 4 days a week isesikolweni. Isesontweni yenza yonke into. Wasuka waye tertiary khona thina lapho tertiary. Yithi esona maresi lapho tertiary. Khona abafana, khona amantombazane. Kukhona into abayibiza i-social. If ikolo bazalwane zithi udinga i-social, usho ukuthi nawe you need a social life. Amen. Irongo kulento mfeka ukuthi nikhonze from 9 to 4 ngesonto. Where is your social life? With Bablo, yes. Amen. All right. Sesiqedile bazalwane siyavumelana, umuntu is not only health is not only ukungabi nasifo. Health is to have a balance in all your aspects of your life, your physical, your emotional, your intellectual, your soul needs to be healthy. Amen. So for example, ubaba uNkosi angeza la asishumayeze abe right kanti akanayo forgiveness. Is the soul okay? That person is not healthy. Amen. Uyagula udinga ukulashwa but akadinge mina, akangidingi mina. Ukhona udokotela amdingayo. Amen. By raise of hands, madoda. Akekho ozojaja umunye abekho mama la. By raise of hands. Bayengakho amadoda ase this year ku-2025 nje kuphela nje abake baya ku physical. By raise of hands. Uyochecka ukuthi kuhamba kahle emzimbeni nje yabona nje. Hayi siyabonga ayishayeleni izandla bazalwane. Amen. Uma no angithi mo emsebenzi ma apply umsebenzi bathi sicela wenze physical. Yes. So ngisebenzisa lelo tembu lelo bazalwane ukuthi sizwane. How many of us here now njoba unyaka uqalile nje usuyophela vaccinated for flu by raise of hands? Ngiyabonga baba nje. Ngiyabonga amadoda. Amen bazalwane. Hlabangani. Njoba wena ngiyakwazi ukuthi inkunzi kuthashithela. Ngicela ni vaccinate. Ngoba dressing sidressa nabantu abanemkhuhlane, abanama TB. And some viruses bazalwane travel through air. They are airborne. That's why bayangihlaba njalo Sunday abo labafana lapho. Bayangihlaba. Angizwana lento kuvala amawindi. Engathi sivalele uNkulunkulu. Mastress abavala amawindi labafana. Ugcinane ke manje la esontweni manje ugcinane phela bese thi umuntu unomoya kanti kahle hle bazalwane. It's carbon dioxide built up. Allow me to be a doctor for 2 minutes. When the space is without oxygen, remember Tina, when we breathe in oxygen, but we don't breathe out oxygen. Amen. We breathe out
Carbon dioxide. So now carbon dioxide is packed in this space. There is no ventilation in that space. You've closed stuff that's supposed to give you ventilation. What is giving you the oxygen? It's just oxygen deprivation. Agana moya. Agana oxygen la khona. No, ngisho kahle nami ngiyadressa bazalwane. Akekho ozohlubuka hlabangana. Amen. Now, bazalwane izifo zihlukaniseke kathathu. Diseases are divided into three. There is communicable diseases and non-communicable diseases. And the non-communicable diseases are divided into two. That's why they are divided into three. Communicable diseases, ile zifana ukukhuluma ngazo example yakhona. Lezi ezihamba ngomoya. Lezi ezitransimitheka ngegazi nangamathe. Lezi mangikuthinta babombatha bese uyagula. Yes, for example, COVID, it's a communicable disease. These are infections, bazalwane. Syphilis, angithi uma nonkosikazi akho mayiqeda ukukhulelwa mfeka ngoba nosafika kule ndima kamama mayesekhulelwa umama uyahamba yenza ama test, but kune test abawachecayo ayi-3 HIV, syphilis ne gonorrhea. Why are they checking those things, bazalwane? They want to make sure ukuthi umntwana is not affected by that. Amen. Because these diseases live in the blood. So if kusegazini kamama kuzoba segazini lomntwana. Kuyazwakala bazalwane. Lokubuza ke mina, how many of us have tested for HIV in the past 3 years? In the past 6 months? 6 months. In the past year? Amen. Ngiyamthanda loyo, uqinisile loyo. Yona lothi testa ngomama. Iyasebenza leyo test for a while. But akulona iqiniso bazalwane. So what happens is uzotesta ngomama ngathi umama usedla amaphilisi. Remember le pilisi ulidla kayi-1 ebusuku awuboni. Kunabantu thina sibakhanselayo bazalwane who are married, they don't know it status somngakho ukuthi una 5 years edla amaphilisi. Utesta ngaye wena. Amen bazalwane. Angithi utesta ngaye wena. No, take a responsibility. No, that today let's commit ukuthi we're gonna go and do these tests. We're gonna vaccinate every year for flu. Ukuze singaphathwa imikhuhlane. Thina zabantu bazalwane siyalindela, siyangcwaba, ne-weekend day-1 singaba nemlindelo eyi-2. Ne-traveling eningi. It makes sense ukuthi manje ningakwazi ukusebenza kahle. It makes sense to uLesithathu kumele ugule. Your body is fighting. You've doing it is impossible. Lapho usebenza ne-night shift. Pardon me. So you need these things emzimbeni wakho. Amen. You need these things. Amen. If uzazi ufune uvaccinatile, you're gonna be fine. And number 3, lastly, just for a bonus. Besides this test, there's what we call Vita drips. Vita drips. You need them. Now Bishop, angikhulumi ke ngokukhumalo yena ke hayi. Utholakala ndawo zonke. Ula. Ndawo zonke. You need it bazalwane, you need it. That thing gives you energy. Izokukhathaza maqedwe ukuyithola, but after that you're going to be revitalized. Amen. Ngifuna ukuya lapho. I-replace amandla okuphila ngani ne-dragon. Amen bazalwane. Sengisele nge-10 minutes yokugcina ngiyavala manje. Ngiyavala. Now understand that ama-communicable diseases angithi TB, HIV, every sexual transmitted disease, gonorrhea, lebe abo bababiza nge-drop.
ya baba bayayazi i-drop iyadala sifuza kudala lesa akusona samanje konje yini manje kone ba HPV nayazi HPV bazalwane human papilloma virus i-human le ngathi uvela ihlahlanyana nje lapha ne-herpes simplex nayazi bazalwane isilonda somkhuhlane esivela ngani sivele kwayini isilonda somkhuhlane sibhlungu ke sona bazalwane asifani nalesesini i-HPV ayikho bhlungu iyayikhulela nje ihlale nje ibe isihlahla i-herpes simplex ibhlungu and mawunayo ubaba uthi cauliflower bayibiza kanjalo abanye bayibiza nge-cauliflower yes abadala bayibiza i-human papilloma virus bazalwane and ngicela ukusho madoda mawungasekhamsazanga please try to because it hibernates there, it stays there and it lives there and then what deposita kumama and then umama, have you ever heard of cervical cancer? So human papilloma virus it's called a pre-malignant cells or pre-malignant disease. Kushukuti it's before malignant, it's before cancer. Kushukuti maunayo, you are more susceptible to have cancer than umuntu ongenayo. So most of cervical cancers are not genetic. Amen. Angithi nami yasiphakamisa isandla. Angithi mina nje anginayo i-sexual partner A1 in my history. Right now, no, I have one. In my history. In my history. Amen. In my history. Ushukuthi ulayini uke wabakhonyana. And then ulayini lo ukhona bengalifaka ijazi. Khona bengilifaka ijazi. Amen. Angithi bakhona abathi bayikhotha bathi baku committed relationship. Yeah, we are committed la mlangeni ucommit la lokhu committee njalo. Lokhu nithelana ngezifo njalo. Because all these commitments bazalwane carries their own bacteria, their own viruses. So ingakho screen yourself for these supplementary diseases. Screen yourself for them. Amen. So that you can avoid ukuthi umama sekagula after 10 years nindawo nemshadweni sane cancer. Kanti ufakelo wena. Amen. Then we have non-communicable diseases. Izifo ezisibulala kakhulu eSouth Africa. Besides HIV in South Africa, izifo ezisibulala kakhulu are non-communicable because we are fed. Mlangeni phakama. Bishop Tabitho phakama. According to health, this man is underweight. This man is a normal weight. According to Masinga GPMI yakhe is going to be underweight. And then ubaba uzoba right. Mina bazalwane gesani nguphi? Angikho overweight. Phakama pepenyu. Phakama. This is overweight. This is obese. I'm obese type 2. Amen bazalwane. Niyangizwa bazalwane. He's obese type 1. Phakama. Type 1 obesity. Amen matota. Matota. Now why I'm saying this bazalwane, imnandi lama topic ngiyawathanda akekho offendeka ngoba nami ngimkhulu ngomzini. I'm fat because of my behaviors, because of what I eat and how I eat. Amen bazalwane. Yeah, hayi ubaba uhappy ungaphakama Nkosi yami, ungaphakama bishop, phakama baba, hayi suka. This is the picture I want to be. Okay. Mangibona lenceke kunjalo ngithi lo baba uyangomotivate baba. Ngifuna ukubashe ngalo baba. Angithi baba ngiyayithanda nengcimbi. So ingakho ngingafuni ukufana nawe mbathi.
ngifuna kuba ngathi noma ngikhuza umfana abaleke kancane angabalekiswa itshebe emhlophe abaleke nje obengibona ukuthi hayi noma ngishanga empama lo uzongishaka izwakala. Amen. Now why I'm saying these things, bazalwane sonke eSouth Africa sibulawa yilento, and these are precursor to bigger diseases than the ones that you can prevent, because communicable disease you can prevent, non-communicable disease like HIV you can prevent. You can prevent having TB most endaweni egcwele abantu usifakile imask. Awuzenzi ngcono, you're protecting yourself. Hayi maqala kugcwala kanje izayoni izivala amawindi, faka isifonyo sakho uzokwazi ukuba healthy. Kungcono bakujaje ungafi nokuthi bakujaje ufe. Thina bazane we were insisting ukudressa sazi kahle ukuthi ne-virus ebulala abantu i-COVID-19. We insisted on dressing. Like our mere practice ikhipha amathe nomoya. And we wanted to do that. Amen, Basalwan. Secondly, there's what we call at least food. Because in Kuruma Kakuna, at least food is an infection. It's a fungal infection that you get mostly in showers, in unclean areas. You get it. And then that person, because it's a fungal infection, it's also translated easily to other people by touch. So if you dress a nam, give me at least food. Sekujulukile lapha phansi. Nami ngihamba ngeenyawo. Nawe uhamba ngeenyawo. Who's safe? So bengicela manikathi ukudressa mazayoni. Gezani inyawo. Amen. Manikathi ukudressa gezani inyawo. Nje mofika ekhaya before you even go to, and don't go to the shower ingane zakho khona. Because until athlete's feet is found in the showers. So izohlala lapha ya. Thatha indishi, ufaka insipho, ufaka usawoti, uthobe ngathi uthobe inyawo zakho, uzigeza before ungene shower. To translate, and this virus, this infection is fungal angithi. Remember abantwana abathatha into bayilethela. Umuntu ongasaka nezinto ongazithola emlomeni akadliswanga. Udliswe nani? Uhlala endlini ka-anti wakho. Awuna moto. Uyondliwa. Bese uthi bayakuthaka bafunani kwena? Now, ngifuna ukuya kulena ke bazalwane. Njoba une-BMI engangeyami obese. Angithakathiwe mase nginoshukela. Angifuzanga baba wami mase nginoshukela. Ngizilandele wona mina ngebehavior yami. Amen. Ngiyazi zona abantu abaningi, yona bafuthi bakho ngoshukela, uthola before age. At 18, 17 when ushukela. At 35, it's behavioral. It's type 2 diabetes. There's type 1 and type 2. Type 1 ile mthoni ingane encane semele ukujova ushukela. It's genetic. But type 2 diabetes siyilandele yona thina. Ayithi nyama inhloko bazalwane. Yeah, nyandeni. Yeah, sinyama inhloko thina. Sifuna ugqoko bayingakho abadla ubhatata la. Hayi shaya izandla. And then ngiyalibuza mina ngakho abazalwane la abajimile abafuna ukujima, abajimile but abaluzi weight. Bayazama, you try, you go, uyajima but weight ayehli. Abantu maningaya na TikTok maningaya baba Nkosi babumbatha ncheck. Bahlale bathi abantu ba TikTok into weight. It's not about gym, it's 20% gym and 80% diet. So 80% is what you consume. Nakho khona ushisa igama lesingise limnandi la. You are what you eat.
Amen. Ngicela ukubala nje lama disease nje. Because nginikezile background, bengilethi background ende bazama ngixolela. Now diabetes. Diabetes bazalwane, it complicates. It becomes a diabetic syndrome and then your kidneys die. When your kidneys die, your liver die. When your liver die, your heart dies. And then also diabetes affect your sexuality. Ngivali. Yeah, umfana uyalimala umfana. Yeah, uyalimala umfana. Usibona sofuna ukuza enkonzweni njalo mlangeni kade. Uselimela umfana. Secondly, diabetes it affects your extremities. So it affects areas that are in your extremities. So that means bazalwane, more diabetes, you must forever check your feet, check your scars and everything, because if you don't, it happens, unfortunately. Abantu abaningi abancanyula inyawo ngenxa yashukela bazalwane, because uthola iscar ngemistake somehow, uthe ehamba wahuzuka kancane, akanganaka lo mhuzuko. Abantu abane diabetes abapholi, isilonda sabo mina ngiphola after 3 days, esakho sophola after 14 days. Do you see the difference? So it means nalento le affectile lapha enyaweni ongayinakile, when it infects so kunqamula unyawo. Siphinde futhi nabaza bazalana abantu ekhuluma ngabo imindeni, in my family we have those bazalana ukuthi abo omdala usenqamula unyawo unomeqo weqisiwe angeqiswanga bazalwana. Secondly bazalana, prostate cancer. Prostate cancer, if una more than 40, so look, that shows that laba more than 40 kanje sengishoni nabo nyandeni kanje. Yeah, nina ezingale ka 40 nina bomfeka bayingakhe abakwenzile bahamba bakwenza i-prostate test. Amen bazalwane, babumbathi hayi abeke doda, amele doda namanje awukayenzi le test labathi. Amen bazalwane, amen. Prostate cancer bazalwane, it can only be solved by screening. It's also a cancer that can be found early and be treated. But because men die more in imagination than in reality, they don't go for those tests. And then bafika seku late in finding those solutions. Lastly, ama signs of prostate cancer. Masukhama njalo. And umchamo ongekho strong, mele mawuchama masuthi weak interrupted urine urong lo mchamo bazalwane sekunenkinga. Masuchama igazi emchameni wakho, no umchamo lo wona uba nesichelele kathi ingane encane or umama okhulelwe kancane ufuna ukuchama into awusakwazi ukuyibamba, your bladder is full in speed. Go check your prostate. Amen. And it can be treated. And there's what you call enzakalayo as a result, but there's hydrocephaly. Enzakalayo ukuthi amasenda agcwala amanzi. It's not an infection, it happens. Thola uma uhamba nayo uthi lo baba lo ngathi uthule kakhulu manje. Kanti gcwele amanzi. Akuna next. Amen. Lastly, diabetes, heart medication, high blood, prostate cancer, khona sifo engingasibali la engifuna ukusikhumbula. Obesity, because ukuba obese nje we have a disease. Yes, njenganje. Those things bazalwane, those diseases, they create low libido. Angithi nishadile bazalwane, niyayazi libido angithi? Yeah. Kusho ukuthi umfana akafuni kusebenza. Ibulawa
Amaphilisi esiwadlayo, mawudla ama chronic medication, it kills libido. Mawudla diabetes, udla amaphilisi diabetes, it affects your libido. So there is men's clinic ngeke wabona abazali bawo advertise ngithi ningabi namahloni madoda nalapho kusemadodeni bazonilekelela bazoninikeza imijovo ezobuyisa especially uma unoshukela because mangithi it affects your extremities. Yona nje ngo17 baba ngihlala phansi, yona ngo15 ngo17 ngihlala phansi, I promise you. Uma udla i-Viagra, nayazi Viagra bazalwane nomdolofia, nyawaza bazalwane, angithi kuba ngathi induku inkulu, ayikho nkulu, angithi uyayazi ukuthi ayikho nkulu, kodwa mawuhlele izinto iba nkulu angithi no, ayinkulu kahle hle bazalwane, kusuke kugcwele igazi. There's proper blood flow into your skin. Amen. There's proper blood flow emzimbeni wayo. La ngizwa bazalwane. Now monoshukela, the blood flow ayisekho to the extreme. So kunam ingakho ayikhuli. Ingakho udinga ukuya ku men's clinic bazokulekelela. Amen. And then lastly, sexual or erectile dysfunctions. Erectile dysfunction, it's a big thing in South Africa. It's a big thing in South Africa. And the only solution to that, bazalwane, eating healthy and drinking a lot of water. Amen. And lastly, when you are obese like me, try and train. Amen. Igazi liyavaleleka ngicwala amafutha. So umfolo angasasebenzi kahle. Langizibandla. So madoda, your erectile dysfunctions because makhulu futhi kumadoda amnyama. Because amadoda amnyama don't go to find help. Umama ona 48 nomfana ona 22, they have the same drive sexually. Yes, it's the drive. Now, uma wena ungajimi ungazinakekeli uBentheni uzokuthathela. Ngaqethi na noma songimoshile esikhathini. Ngicela nje uthathe isikhathi sami esiningi ubaba. Kodwa into ayishilo zibalekile. Zibaleke kakhulu into ayishilo nje empilweni. Ngoba umunye simenzela iguqo njalo bayaxabana nomama kanti unoshukela nje. Usabe ku test ushukela. Uthungisa amajazi amaningi ahlukile unoshukela nje. Uhlukunzima lokuthi adedele ingalo uyazi ukuthi unenkinga yani. Bese afuna ahambe ayohlola unto after tota ngithathi. Ngicela nize ngapha. Ungathi ngoba sebathe bese ufuna ungena. Thibo baba ngoba mina ngisaseyindodana kimi. Angeke ngithi madoda. Umbuzo wami usekutheni mawuqala body angathi testa ngabo mama thina. Umama ahamba eclinic makathi hayi ngi-right nami ngi-right. Umama uyafihla ukuthi udla amapilisi. Ngingakuthola yini nami mina ngiqondene nomama kuphela angekho siswa society. Sakayawadla ngithi amapilisi umama. It's been 5 years. Ngimthola enyakeni wesi-6 mina. Angazi ukuthi uyawadla amapilisi. Ngithathe ngiteste ngomama ngoba senyawubona umshado. Makathi buya athi hayi mina ngisase right. Mhlawumbe ama CD4 counter lokho kwenzekayo kudla mina ngisase right na.
ngicela before nginika ubaba isemark zokunombuzo njoba wena soyoshada nomama bayingakho nodlule kubo nje busaba uko test angeke ngikhona ukuphendula ngoba ngithi Amen bazalwane. Okay. When HIV bazalwane, I think you know ukuthi there's what we call discordant couples. Discordant couples ama couples are omunye HIV positive, omunye unormal, unegative. Bayakwazi ukuthola abantwana, bayakwazi ukuphila ndawonye having normal sexual life without using a condom. But if umama or lo ubaba ene viral load non-transmittable. Amen. Ukuthi udla amaphilisi, that doesn't mean you are non-transmittable. You need to go eat your drugs, but test it until you reach that state. Amen bazalwane. So ngenze ukuthi mama uyawadla amaphilisi but akekho thiwa compliant. Mayengekho compliant usho ukuthi uzowadla amaphilisi namhlanje then 2 months angawadla. It means the viral load and the virus, it's not stable. Yeah, it fluctuates like this. And then that will make that person transmittable. Amen. So test mama. uyaphenduleka prophet ya ungasayi ku test uye nawo ku test Sama Davatala. yebo Igama lami uThabiso Mahlakola, and I'm a 43-year-old, and I've been diabetic for the past 15 years, and then I've been on insulin for 13 years, and it hasn't been an easy journey. But I would like to say ukuthi enyakeni uzayo ngalesikhathi lesi you're going to witness someone who's diabetic free, and I'm working on that, and uyakhona ukuphola without izinto zikadokotela and everything. I'm going to fast for 20 days. I think last year I've fasted for 20 days being on water and then ngaba right. This year I went for 15 days and then ngaba right. So what I'm trying to say is that doctor, what you just said, it's very important for us, siyamadoda, ukuthi check, and I would like to propose to the leaders abala endlini ukuthi can this not be a once-off thing? Because into esibulalayo is that like ashilwa ukuthi siyangena lana and then masiphuma we are hyped up, but nothing is being followed up. So the leaders who are here, I'm very naleyo mhlangano eswetri, you know, because probably we are 10, 20, 40, 100. So we need these talks. We need to remind each other because it has affect that this thing. It affects not just the church, but it affects the family at the end of the day. It affects the society, you know. So masingakhulumi ngazo le into so ziyaslimaza, and it even kills the guys, you know. Ukuthi esontweni ukhulume something besikhuluma ngayo noba umdleja la ukuthi you need to focus on the 9 aspects of life. So it's because we are not just spiritual. When God created us, He said, let's make men in our own image and after our own likeness. So it needs to be taken care of because even this being is CEO. So I would like to say thank you. And then my comment is that can we continue having these talks anyway too? Because I'm not the only person who's diabetic. I think there's quite a lot of us here, and we need advices. You know, a free advice, get it kum, and then you're thinking Diabetes can be managed. You can live a healthy life with diabetes as long as you know what you need to eat. Amen. Some can fast, some cannot fast. So it's not high blood. Ukuthi une high blood, nami ngine high blood, akusho ukuthi sothola amaphilisi afanayo. Nangizwa bazalwane. Yena angathola ukuthi uthola imetformin, omunye uthola ihydrothiazides. It's not the same.
but it's treating diabetes, it's treating high blood. Amen bazalwane. So ngiyacela nginesicelo nje bazalwane, ngiyacela asikhulume nobuholi bala iSoweto basiorganizele a men's health talk. Ezo focus on men's health talk, I'll organize a psychologist, I'll organize a sexologist, and then we're going to talk about health in all aspects. Ngabi one-time job. Could be psychologist, kukhuluma udokotela okhuluma ngezocansi, kukhulume mina, and then thina sobathathu. Ngashunyayela abazalwane. Amen.